ugonyuluka ntandokazi yamashenge. Kugonyulukwane akubukeki nokuthi umuntu esifazane ubungena izinto zomgonyuluko. Amanye amakhosikazi ayemsebenzini, amanye abhizi emzini yakhe. Kunenkosikazi nje ehleli ihlalele nje ukulinda abagonyulukayo. Ukugonyuluka kokwenzani kona lokho? So niyakhumbula ukuthi ngamenyezelwa as artist elizosebenza phasi kwecompany IGP. Nangempela ke bafowethu sisebenze kahle kakhulu. I-agreement yethu bekathi 2 years. Kusho ukuthi ke maku 2 years kusuke kuyima project amabili. Makuyima project amabili u2 years loyo, cause ngirelease kakodwa ngonyaka. So i-agreement beyithi 2 years. Ngakho ke ngiyacela abantu bengayithathi ngendlela erongo. Kulo 2 years, the day nge-release i-album yango 2024, that was then i-contract kwakufanele ngabe kuthiwa ngesikhathi yokuphuma i-album ila i-contract yayiphele khona ngesikhathi kuphuma i-album, because i-project yokugcina ezasivumelene ngayo. So sisebenze kahle kakhulu bafowethu nekhampani. Ngiye ngasibhala istatement. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abagcine njalo, ababusise, abenzele konke okuhle abakudingayo, ngoba ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kunomuntu othi mayikhuluma ngosikweletu akhuluma ukuthanda kwakhe ngoba usikweletu akamazi. Kuhle abantu baqagele. So uma ngabe sowuphile eduze kwakhe usikweletu, uyambona ukuthi usikweletu umuntu kanjani. So ngisebenzile nje kakhulu nendlamlenze, ngisebenzile nobaba uNxamalala bafowethu, amadoda lawayana. Mina ke bengangenelanga nje just ukuyocula kuphela, bengingenele ukuthi ngiyofunda indlela ekuphathwa ngayo umsebenzi nangendlela yokuphathwa yokumanage, okuyinto ke engiyibonile leyo engifisa ukuthi ama-artist amaningi angayisika leya phethini yokuthi kubaluleke kangakanani ukuba nomuntu okuphethe, kubaluleke kangakanani ukutshela ukuthi ungakwenzi ngoba kuzolimaza la, ukuthi ungakwenzi kuzolimaza la. Ngicabanga ukuthi njengoba siyima-artist besibabili bekusikweletu nomkhulekelwa sikhona ekhampanini, akukho la wake wavuka kuthiwa nangu usikweletu noma nangu umkhulekelwa ukhulume noma uposta something ephambene nenqubo mgomo yokusebenza. Izinto esisuke sikhuluma ngazo sisuke sikhuluma ngezinto eziqondile ezakhayo ezirelated to umsebenzi. Uma ukuthi kuyadlalwa sidlale ngalonto esidlala ngayo, nakhona ingabi personal komunye umuntu. So amadoda lawayana bafowethu sisebenze kahle kakhulu nabo. Mina bengiqala ukuthi makusetshenzwa ngoba ke sizingane besibuye sishayise, akufanele ngasikufihle besibuye sishayise thina sithi vele sishayise. So masishayisa bese siyalungiswa. Akukho la kwaphuma khona kuthiwa inangu usikweletu manje useshayisile, besiyilungisa nje lonto, sishayise silungise njengeingane ngoba phela sizingane vele kahle kahle. So siphume kahle nje, akho ngxabano, akho fuseki, akho ini. Sinezinto esiyitholile ngokungena ekhampanini, sibenefite nje kakhulu. Ziningi into esiyibhenefithile, especially mina kuningi kakhulu. Nomkhulekelo naye unokwakhe, kodwa nje esayidini lami kuningi kakhulu engikubhenefithile. Okunye kwako ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngumemeza ukuthi hayi nginokuthi, ngoba kunezinto engingafisa ukuthi zivele kwi-media eziqondene nami noma engizenzayo. So ngiyacela ke bafowethu ukuthi namukele, no ungangena kodwa ungalokhuza. Ngiyacela ukuthi namukele, ningajiji inkulumo nizitshela mhlamba hayi kukhona la okwathintwana khona. Cha, akuthintwananga, kuphela isikhathi. Futhi mangathiwa kuyenzeka mhlawumbe njengoba umuntu ezorelease next year, makuthiwa kuyenzeka sibone ukuthi igap ikhona, next year singabuyela ekhampanini, because into esize ngayo kahle kahle ukuzosebenza thina la emculweni nje. Mina ezosikwelethu ngizosebenza, angizelanga into eyiningi, yabo.
So uma ngisebenza nje kukhona umuntu ophambi kwami ozokwenza ukuthi lento engiyifisa ibe yiyo, kusuke kuphelile. Anginankinga, ngiyazi ukuthi omunye umuntu uzoyithatha athi hayi usikweletu mhlasimpe wathi ngesikhathi esayedwa kwakwenzeka ukuthi, wathi mesephasi kwekhampani kwenzeka ukuthi. You'll never know ezinye zezinto ukuthi yizini engizenzile, izini ezenzekile, nanokuthi-ke mina ngikholelwaphi. So njengoba ngisho nje, angisiyena umculi okukholelwa ekuthenini athi makuwukuthi ushaya ingoma afuna ukuthi abe umculo owuvanzi. Angikholelwa kuleyo nto leyo. Ngikholelwa nje ukuthi uma ngisebenzile abantu bajabula, ngase ngithola imali ngaloko, kusuke kuphelile. Ngumuntu nje okanjalo. Angifisi ukuthi kuthiwa hayi nangu ngoba manje usesebenza nozibani kwaze kwathini kwathini. Cha, into engisuke ngizoyisebenza mina ngisuke ngifuna ukuthi ngisebenze ngithole imali. So for now ekhampanini i-contract iphelile, but we gave them i-platform yokuthi sicela ukuthi beqhubeke bewathatha ama-bookings wethu. Nakasikweletu futhi umuntu ofuna isikweletu uzoqhubeka abhukhe ekhampanini, akunankinga. And then sizosho, noma ngizosho mase ngithi hayi manje seningabhukha kumina straight, akunankinga. Mhlasimpe ngisho ukuthi hayi seningabhukha enambeni ethize le ngabe ngiyikhiphile ngaleso sikhathi. So ngichaza kona ukuthi akhona encane inkinga, akhona encane inkinga, yonke into nje i-right. Uma ufona manje uthi ngifuna isikweletu, bazokutshela bakunikeze i-quotation ukuthi le ndoda itholakala kanje kanje kanje, wenzelwe yibi invoice, mina ngiqhamuke sengiqhamuke entweni yakho. So kukanjalo-ke bafowethu, akhona oluncane nje olubi olukhona. Siphila nje leyo soft life esisayiphila. Laba-ke abathi kusilimazile ukusebenza phasi kwekhampani, cha, ngicabanga ukuthi bashaya ulwazi. Mina as usikweletu nje ngiyazi mina ukuthi kungisizephi. 2021 kunabafowethu ababelalindela kakhulu ipage lami. Most yabo yakathi ithi isikweletu siyafisa ukuthi ukukhuthale ube ne-marketing kanjalo kanjalo. Those things namhlanje ngoba sengingene phasi kwekhampani sebekukhohliwe konke lokho ababekade bekusuggest ukuthi sikufisela 1 no 2 no 3 no 4, because izinto engiyitholile lezi ababezisho bona ukuthi ayisicela ukuthi ukwazi ukuthola kanje kanje ukhuthale. I did that and I find that kwikhampani. So sekukhohliwe lokho, kodwa mina sengingathi manje kukhona la ku-wrong khona. Nanokuthi-ke okugcina sengivala, baningi abantu abakhulumayo, umuntu athi mayikhuluma athi hayi usikweletu akumsebenzelanga ukuba phasi kwekhampani. Omunye athi usikweletu ungena phasi kwekhampani kwamenzelani, yini ekumenzele yona. Omunye athi hayi usikweletu nje kubeka ekhampani, wabaka ekhampanini kwaze kwathi. Bafowethu, mina ngulomculi impilo yakho ongayibekanga kwi-social media. Ngiphosta nje lokho engisuke ngibona ukuthi hayi lokhu kungangena. Ziningi kakhulu izinto engiyi-achievile emculweni ngingedwa, bese zaningi kakhulu engiyi-achievile ngiphasi kwekhampani. Zikhona engiyi-achievile ngingedwa, okufana nje imoto. Nginayo imoto engayithenga 2022, 2023 ngasebenza nekhampani. Kuningi engikuzuzile ngaloko. Even le moto engiyithengile engihamba ngayo manje ngiyithenge through ikhampani. So kumnandi-ke abantu uma kuwukuthi awusiyena uvanzi kakhulu kwi-media, ungayifaki into zakho kakhulu kwi-media ngoba bahlezi befisa ukuqagela, kube yibona abakhulumayo bethi hayi ukuthi akumsizanga ukuthi kumsizile. So nje akungiphathi kabi mina umuntu meyizothi hayi ukuthi kumsizile noma ukuthi akumsizanga, because imina owaziyo, uyabo, mina owaziyo ukuthi mina ngitholeni, kungisize kuphi, yini enginayo, imali ebengiyithola ekhampanini nengangiyithola ngingedwa ingakanani, uyabona, iza kanjani, uyabona. Ngoba manje mangathiwa sikhulume nje iqiniso, kukuthiwe ithini payslip yakho sikweletu. Mina ngine payslip mina benginayo ekhampanini. Khulekela ne payslip anayo.
yokuthi ngedate ethize siyahola. Eliphi artist ene pay slip alikho ngoba lizokutshela ukuthi hayi njengoba ngiyimele ngihamba ngiyokhipha imali kwi digital platform kanje. Nayo sometimes lo mali ozothi uyafika mhlasimba ayika report ama statements wakhona. Unenkinga obhekene naye. So thina sibe sinayo izinsuku esazi ukuthi ngedate ethile njengana osebenza kaMlungu uma ukuthi uyahola nge-30 uyahola nge-30. Uma uhola nge-15 uhola nge-15, nge-25 nge-25. So besisebenza nje leyo ndlela leyo. Ngakho ke bafowethu abantu